Ipiki nefosholo iyashisa insimbi kwagoba iqolo. Namhlanje uyawumba kusasa ulele kobandayo uthwele ngesifuba. Namhlanje ukhala ngothuli kusasa siyakhala uthuli othulini. Impilo le ikhulumisa nabathuli. Nongathwele uthwele, othwele ufise simethule, sithule siyabuka. Kuyasha. Kuyasha. Umlilo usha ubuhanguhangu kuyasha. Kugqamuka amalangabi kuyasha. Ihlobo khala isihlonono kuyasha. Likhipha inhlanzi emanzini kaze sizokwenze njani-ke leya nhlanzi esiqala ukushelwa ngamanzi. Likhipha umkhovetsheni khala umkunkulu izinja ishaya umkhulungwane kuyasha. Salani seniliyeka manje. Livele liwe licoshwe izinkukhu. Amahlathi aphelile ilanga lishonile. Isikhathi ke sona sesifikile. Iso ngeso. Singcono isizwe esingaboni kunaleso esibona into engabonakali. Uma sibonisana sithi liyaxhoshwa noma libhekile, kodwa wena ke mawubhekile lingisiza ngani mina iso uma ngabe lingeke likwazi ukuwelisa isiqu sami uma ngabe lona selikhetha ukuwela umfula ugcwele? Kunzima. Kunzima kabi thina ukusidonsela phansi singabantu bakamoya. Kanti ke asikaze saphakama, umoya wethu uhlala uphansi. Ipiki nefosholo iyashisa insimbi kwagoba iqolo. Namhlanje uyawumba kusasa ulele kobandayo uthwele ngesifuba. Namhlanje ukhala ngothuli kusasa siyakhala uthuli othulini. Impilo le ikhulumisa nabathuli. Nongathwele uthwele othwele ufisa simethule sithule siyabuka. Kuyasha.